ko-50 kuya phezulu noma ngingazi ngimbuza iminyaka yakhe yabo. Ngiyadideka ukuthi leo ufana nengane yakhe uqobo ayizalayo yabo. Uganga kanjani noma ivuka kanjani imizwa enganeni yakho oyizalayo? Ake siliye kudaba lo, angisho ukuthi lo uright ngoba naye lo uyabheda ngokwakhe. Kodwa u-keyboard player nje ngizwe kuthiwa uyiqedile ingane khona ebandleni. Okungithusayo okamfundisi ukuthi umithisa kanjani ingane ena-15 njengoba ina-15. Yabona manje siyayakha isense lento manje ngoba because uma nithi unede wabona imoto waphuma wabaleka. Okushuthi ubalekiswa ukuthi uyazi ukuthi sekuzovelela lihlazo. No, akusizi ukumbaleka kwakhe vele ngoba sesiyazi ukuthi uyabaleka la ngeke saqhamuka ngemoto sesoqhamuka sihamba ngenyawo sizombamba yabo. But ake ngithole kuwena sisi awuyikhulumele wena sengizwile beyikhuluma uma wakho ekhuluma ubhuti ukhuba futhi akusiyo ubhuti ngoba angicabanga ukuthi udeserve ubizwa ngobhuti umuntu owenzile umuntu owumsangano kanje. Wena ingane oyikhulelwe njengoba ukhulelwe ukhulelwe ingane kabani kamfundisi noma kabhuti kukhona kupho kuyiqiniso Mbali awazi ukuyiphendulela Mbali ngeke awazi kanjani kanti wena kanti beniganga kephi? Bengiya la afundisa khona i-keyboard sifike senze nala mfundisi khona isizwe lonke Mbali mfethu awukwazi into engizomane ngisuke ngenza ukuthi ngihambe ngovula icala. Ayikho enye into okufanele ngenze. Yeah ngoba phela nihlukumeza izingane zethu esontweni. Nanokuthi mina iyangidida mina lento lena ukuthi esontweni kahle nisuke niyele inwe nusuku wena ukobuka lapho uyochecka lapha wena kahle kushuthi esontweni. Abayili kokhonza uNkulunkulu usuke yobuka izingane zethu. Benayo umfundisi wabo abakhohlakele naye. Abona mfethu mina angifuni ukudlala ngawe mina yabo. Angifuni ukudlala ngawe ufuna ukutshena iqiniso ingqondo niyinciphisa incane ingqondo. Esontweni mangaphosisa akaholelwa no. U-keyboard player uyaholela. Buka ke mfethu njoba umithise esontweni omama bemase bethatha izingane zabo seyiphuma isonto lingasabibiko. Why ungacabanga ekhanda lakho ukuthi imali awazi usuzoyithatha phi njoba uhamba nje umithisa uzoyonda ngani lezi ngane lezo oyikhulelisile njoba uthi ufuna ukupropose nje khona untombi enhle ombonile ngeke uzukwazi ukwenza lokho ukusamithise yami ingane imizwa le cha uyeyisa nje mfethu ngifuna ukudlala ngawe mina awuyeyisa mfethu utshela uma wengane lokho utshela uma wengane lo utshela uma wengane ukuthi imizwa le ayifana kithi bantu ngakithi mina bese ngisikhuze phezulu ikhanda mina uyedelela wena cha uyeyisa nje mfethu futhi ngabe liyehla liyagobhoza kwimanje mina ke umsakaze kwimanje ngiyacela mama singamenzi lutho uzothi imizwa phambi kwami ngumzali wayo ingane bazobona babukeli bajabula labo uma usushaya umuntu mina ke angifuni silokhu siqhubeka siya le nale umfundisi angithi vele kwakhe la so mangake ngimbuzo uhlezi noma kufanele lento lesiyenze besimple because uma lokho eqhubeke baleke enza kanje it's either isonto lizovala. Angazi ke wena ukuthi usuzodlaphi ngoba wena uhamba olambele esontweni mikhi idle since umuntu okhulelwa akadli noma yini ubekusiza mangakungiqale ngibuze wena cha wena uthini ubumsizi namhlanje umsiza nini ngoba nangu uyaphika hayi akunankinga bese ngazi ngimsiza kodwa mase kuthiwa usuyejela usuthi uzoyihlawula ingane ubuzokubona nini bantu asikhuluma ngejele ubuzokubona nini ufanele uhlawule ingane singakwazi ukuthi sikhulume nombali cha khuluma la vele awakhona amakhamera angeni wena ufike nawo usuyahlazeka manje uyalunga ayike into othi yona uthi yokuthini wenza into ngamabomu masukhala uthi yo Lebekiyeka laba abanye abazali. Hayi no mina mfethu angifuni lokungishona le nale.
wena it's either fanele sihambe nawe mawukuthi uhlulwa ukondla ingane hambi mesihamba mesimbuza ukuthi kuhlanganelwe esontweni yini uthi hayi akiwe esontweni unawo yini ikeyboard endlini yakhe sithi hayi ngoba vele uthembakele sihambe ngihambe ngifika lapha futhi angimina wokuqala ngaba mengaphosisa number 4 number 5 lapha besho laba bethi mina ngeke zenze leyo nto umdala kabi lo mase sekuyi10 yami sengifika laphana wafika wahlala wanginikeza amanzi suppose wafike wayishaya lento le hayi mase ngithi ayisekuyi10 yami ethi ngiqhebhezeleni nithi mina yibo kuyashisa futhi ayizungibuze leyo nto leyo ngoba ngiphume nasekhaya kungekho nkinga bathi angeke uzuphume ehlale lebele busy computer ngayo lento lokuthi indaba ngiqhebhezile nitsho ukuthi ngeke mina ezingaqhebhezi ngisayingane kabi ngisazoqhebheza nje bese thini ethi ngeke kuzuphumeke la mina unganginikezanga ikuku ngithi mina hayi cha shemu udakiwe ngoba ngeke ngize ngikunike lonto le yafana ne-rape ngahlala uzwashaya o7 lokhu ngifike ngo3 engivalelile lo mana waze wakuphoqelela ukuthi nilale naye yebo kuqale kanjani kuba umfundisi ungakhali futhi ungabheki phansi because uma usuke ubhizi nabefundisi nihamba nilala emahhotela lapha usuke ungakhali usuke ukhuluma uqevutha amen mfundisi amen uzuthi amen ngisho phakathi endlini kamfundisi nasemahhotela ngabe ema-guest house ngasayena upastor umfundisi andakusiyena ubaba wakho akahlukene nobaba wakho cha wayipho kufika kanjani ukutheni ukuthi uzogumulela umfundisi no usithembisa imali nayo ngithembisa imali hayi waqala kanjani wawungitshena kwaqala kanjani kwakuyimi nomngane wami wasibiza mesifika laphana wasibuza ukuthi sifuna nizosithengela sasho-ke nathi izinto esiyifunayo wasithengela nangempela hayi libele kuqhubeka-ke njalo-ke sibize ethi sifuna ukuyaphi sisho ukuthi sifuna ukuyaphi sihambe-ke nathi sikhona kodwa wenzeka kodwa nomfundisi sihamba-ke wasewathi yena khona i-guest house ayibonile esizoya kuyona sathi naye asinankinga ngoba vele siyamthemba phela nathi ngoba izinto esifunayo uyasenzela hayi sahamba mesifika-ke laphana balentuzele bathenga utshwala ngangingazi ukuthi umfundisi uphuza utshwala mina hawu wathenga utshwala saphuza utshwala futhi nakhona abafika abuvuliwe abukho utshwala sesiyivulele police station asiphuthume khona ungaza nawe bhuti ngizohlala hawu ngaze bhuti